La eNingizimu Afrika kunamaphoyisa ayingxenye yeMarch and March. Anosilalela-ke thina ngoba singumlomo ongathethi imanga. Kune-March and March-ke yabakhona. Angisazi yayikuphi. Kodwa khona la kuvela khona la lo muntu okuthiwa uphakela umthakathi eshaya abantu, amaphoyisa emlandela ngemuva. Awazange enze lutho, ayemngungile nje, asazi-ke noma ayethi ngenhliziyo, shaya phakela umthakathi. Manje lento irongi ngoba izokwehlisa isithunzi sombutho wase-South Africa. Thina sazi ukuthi amaphoyisa kanti nawo abuye ebe ingxenye yeMarch and March yomphakathi. Thina sazi ukuthi amaphoyisa abavikeli, kodwa sisazowa-check-a lamaphoyisa ukuthi asebenzela kuyiphi police station. Sisazokuthola ukuthi yiphi le police station engcole kanje. Thina singumlomo ongathethi imanga-ke. Bukani phakela umthakathi ubenzana abantu. Hayi, uyayiqhumisa imvubu yena. Uyayiqhumisa. Kodwa irongi le yanto ngoba izokwehlisa isithunzi sombutho wase-South Africa. Amanye amazwe mayibuka lamavidiyo azothini. Kunamaphoyisa la engewonke. Kunamaphoyisa la ayingxenye yeMarch and March. Kodwa sisazowalandelela ukuthi asebenzela kuyiphi police station lamaphoyisa lawa. Sisazothola ukuthi yiphi le police station engcole kanje. Ngoba manje le yanto leya izokwehlisa isithunzi sombutho wase-South Africa. Awukho umthetho othi akube khona omunye umuntu ozoshaya omunye umuntu phambi kwamaphoyisa. Ngabe umuntu okufika, umuntu wase-South Africa, awukho umthetho othi akube khona omunye umuntu ozoshaya omunye umuntu phambi kwamaphoyisa. Kunamaphoyisa la ayingxenye yeMarch and March. Alandela lo muntu okuthiwa uphakela umthakathi, uqhumisa imvubu nje phambi kwamaphoyisa, ayamlandela amngungile. Irongi le yanto.